ezingenayo nje, Kudutshulwe owesilisa ngoyaba lwezinhlavu washonela khona lapha endaweni yesigameko. Mbukelo-ke ngibingelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zime kanje. Mbukelo eqeda kudutshulwa umuntu wesilisa ongaziwa obehamba ngohlobo lwemoto i-VW Polo Silver Grey ngo-14 bullets washona edutshulwa ngabantu ababili ade behamba nge-BMW emnyama engenanamba plate endaweni yaseKhayelitsha eCape Town esifundazweni sase-Western Cape. Umbukeli bamdubulile lo muntu maqede badla phansi, kanti amaphoyisa asefikile endaweni yesigameko kusalindwe imoto ethwala izidumbu, kanti wembukeli uphenyo lalolu daba lusaqhubeka. Mbukeli, bekuzona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Ngizicela ube kuvo lapho kwi-comment section, mina bese ngikubona kwenye ividiyo elandelayo. Sengiphuma kanje, usale kahle.